Sanibonani guys, igama uNqobile niphathele amanqabu okuzokwenzeka ku-Inimba ngeviki elilandelayo. Kuveze ukuthi uZoleka uzobe siyatshela-ke uLazarus ngecebo elisha analo ngeNgcukana Industries. Siyakhumbula-ke guys ukuthi-ke ubaba kaLazarus uke waveza ukuthi usemdala yena manje uzoretire noma yinini, kanti-ke unomfundiso-ke umama ka-Azande umane wabona sengathi indodana yakhe-ke iyona esizomane ithathe iy'ntambo, ngoba phela siyazi sonke ukuthi uZoleka benoLazarus banenkampani yabo iKhusela Tech. Shuthi-ke guys, wamane wathi uZoleka kodwa ngicabanga ukuthi u-Azande angakwazi ukuthi aphathe inkampani enkulu kangaka eyedwa. Ebuza nje sakudlala, ebuza umyeni wakhe uLazarus. Kuleli viki-ke guys uzomane seqhamuka-ke necebo lokuthi mhlasimpe akumane kuhlanganiswe iNgcukana Industries kanye neKhusela Tech, imane nje ibe inkampani eyodwa yomndeni, ngoba vele uZoleka usewumndeni laphaya kaNgcukana. Guys, ngiyazi-ke lokho ukuthi-ke akuzuhlala kahle kwabaningi, ikakhulukazi-ke kumama phela unomfundiso, ngoba yena ubeseyibhekile ukuthi indodana yakhe iyona esizophatha laphaya kuleli nkampani le entsha ekuthiwa iNgcukana Industries. Akupheli-ke lapho guys, kuphinde kwaveza ukuthi-ke uZoleka uzobe seyayithatha-ke lezi ndaba ayitshele phela unhloko yekhaya, ubaba-ke kaLazarus. And siyazi sonke-ke ukuthi loya baba loya, hhayi, alifaka libuya nodaka. Yonke into umetshelwa yona mewukuthi nje izobhenefitha umndeni, uyayithatha noma thiwa kuzoba khona abaphatheka kabi in the process, akanandaba, as long as azi yena ukuthi-ke ikamva lomndeni li-secured. Hhayi guys, he's in. Akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi-ke umndeni wakaMabandla uzobe-ke usuyafika laphaya koBikitsha uze kuthumeka phela, uzombuza ukuthi kanti vele inhloso yakhe ikuphi ngokuthi alahle umuzi wakhe la agana khona isikhathi eside kangaka engafuni ukubuyela ekhaya. Kodwa-ke guys, bazothi mebefika impela bemane bejabhe, ngoba uThumeka uzobe sesithathile isigqibo sakhe futhi angaphindeli emumva, asho kahle ukuthi yena she is willing to divorce uShlathi, ngoba cha, akayimiselanga ngokubuyela kuloya mshado. Siyakhumbula-ke guys ukuthi-ke kule sizini ephelile uThumeka waqoqa konke ngokwakhe waze wathatha ngisho ingane yakhe eyodwa esisele, wamuka wahamba waphindela ekhaya kubo. uShlathi-ke uke wathi ukugologoloza kancane ecabanga ukuthi mhlawumpe uThumeka uzophinda abuye azomncenga, kodwa-ke kwangenzeka ngaleyo ndlela. Shuthi-ke uzogcina esezehlisile-ke uShlathi ahambe eyocela phela ukuthi uThumeka abuye ekhaya, kodwa-ke uThumeka uzonqaba. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi-ke uThumeka uzothi sehleli yedwa nje impela isikhathi eside kangaka, abone ukuthi ayi man, it's lonely up there, ikakhulukazi-ke mezoba khona-ke noZoleka ozolokhu erabha ama-love butterflies, ngoba phela uthando lusalusha yabo kuyena-ke uZoleka benoLazarus and basasanda ukushada. So nje uzobe siyahala kakhulu kabi uNtombo ebona phela ukuthi kuhamba kahle uthandweni lakhe udadewabo, kodwa yena ula uhleli kubo and umshado wakhe uyabhidlika. So she will feel very very lonely, abona sengathi-ke mhlawumpe wenza iphutha ngokuthi ashiye uShlathi, kodwa still futhi uyazi ukuthi ukubuyela laphaya kuyafana, ngoba uShlathi akanalo uthando olufana nolukaLazarus. Angeke athole ama-roses, angeke athole iy'nkomo eziwu-60, angeke athole ngisho-ke mhlampe-ke a bunch of flowers-ke ukuthi nje kubonakala ukuthi ubhuti uromantic. Hhayi, kusazoshuba guys, akupheli-ke lapho. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi unomfundiso kuzobe shunqa-ke evutha amalangabi ukuthola phela ukuthi sengathi-ke le nkampani le abeyikade eyithembile ukuthi izobe ikusasa le ndodana yakhe isiyahlanganiswa-ke manje-ke neKhusela Tech, and akazuba-ke umphathi u-Azande laphaya. Bazomthatha nje bemfakele ekhoneni abe nje abanye beyisebenzi njengabo Mwawethu laba no-Onga. Hhayi guys-ke lokho kuzomcinanisa kakhulu-ke unomfundiso, abone sengathi-ke zonke iy'thembiso ayethenjisiwe laphaya koNgcukana ziloke yishabalala one by one. Kokuqala kwamane kwathengiswa ifamu abekade eyitshela ukuthi izoba yifa le ndodana yakhe, manje-ke inkampani abekade sithi at least ubambelele kuyona nayo futhi iyathathwa-ke manje sizohlanganiswa nomakoti omusha sha usanda kufika la koNgcukana, izoba inkampani yabo-ke manje, nomyeni wakhe uLazarus indodana yakhe ayizothola ngisho isihlalo esiphezulu-ke futhi kuleyo nkampani. Guys, kona it seems a little bit unfair
if you look at it ngampela, ngoba phela naye usebenze kakhulu bakithi unomfundisi kuleliya khaya. Manje mase sizoloke sadlana kabuhlungu kanje ngoba nakhe umuntu wesifazane, ayi cha bandla, kuyazwela guys, kufanele ngampela athukuthele. Kakhulukazi mekuzofika omunye umuntu wesifazane-ke nje ozothi engena nje emndenini ebese ethatha iy'hlalo ey'phezulu. Guys, education ngampela-ke iyenza ukuthi-ke uzoleka elokhu ekhuphukile ngama-levels, ngisho esemshadweni guys, ingesiyena wakhona ngokwesibongo laphaya kongcukane usemane nje wabale esicongweni ngenxa nje yokuthi ufundile. Guys, hhayi-ke aphela lapho-ke amanqampunqampu. Ningakhohlwa nokulandela amazwibela azoqala ngalo iviki leli elizayo ngoMsombuluko kuze kube uLwesihlanu. Ningakhohlwa-ke nawo subscribe, nilike ne-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amanqampunqampu okuzokwenzeka ku-Inimba ngeviki elilandelayo. Kuveze ukuthi uZoleka uzobe siyatshela-ke uLazarus ngecebo elisha analo ngeNgcukana Industries. Siyakhumbula-ke guys ukuthi-ke ubaba kaLazarus uke waveza ukuthi usemdala yena manje uzoretire noma yinini,